Kunevideo nje esanda kuthunyelwa enkundleni zokuxhumana ensukwini ezidlule njani. Ngicela wonke umuntu ngamunye ngabonye ebuke le video. Asingene phakathi esitolo. Mama, sithini isinqumo sakho salonyaka umusha? Inhlelo zemali. Baba nginombuzo wodwa nje wena ngifuna ukuthi uphendule kahle. Ngabe uRahi ufe ngempela noma ningenza isilima? Nkosi yami, ngabe lokho kusho ukuthi ubhuti usenkingeni? Uyobuya ngendlela yokuthi la ekhaya akekho yokwazi ukubona ukuthi uRihanna ngempela. Iseshari yakhe izoyenziwa ngale kwakusasa. Inhlelo zemali. Kuzomela ukuthi ukwenze lokho bhuti. Yabona into ekufuneka yenzeke manje ukuthi sivele sithole uRihanna ngokukhulu uphuthuma. Mangenjalo kusho ukuthi madoda soba senkingeni ngempela. Angeke nje ngize ngimvumele ukuthi awushintshe ubuso bakhe. Angeke nje afika ngizolisa igama lami bese phunyuka kanjalo. Ngiyekuthembisa sana. Thirdly ngomsombuluko kuze kube yisonto ngehora lesikhombisa ku Star Khanya kuphela.